Dudu! Sawubona mntu osemzini. Sawubona. Sanibona mntu osemzini. Yebo. Njengoba ngimlapha ke mntu osemzini ngisahamba ngaso isicelo sami. Empeleni ithendele liyabinda isintu. Kanti futhi nomlilo uyavuka uthuthwini. Okusho ukuthi uyoze ufe ukhala kuhlekwe eredo kaVusi Mkhonza. Ngoba akukho angikucabangile ngesicelo sakho. Basemzini ungakuphuli ulimi ukuthi njengoba ngidamane ngibuyelela bayathi ngiyabona khona ukuthi akuza hloda ngithi akukhumbuze ukuthi kwesikabhadakazi mina njengomfowandlovu phaphamise ubaba omkhulu wathi ngcono ngife ngiyimpohlo uma ngiyogcina ngihlulekile ukufinyelela ekujuleni kwenhliziyo yakho. Umuntu wasemzini ususa ulubeka kulo mhlaba kumele ukuthi ukhethe amabala bese wazi ukuthi ukuhlanipha kwakho njengentuthwane entendeni yesandla yona eyayitshela ukuthi sihambe yafika kwelikude anichaphinde isakita ndawonye nomuntu womhlaba uhlanephwa kunjalo ezandleni zomdala wasemzini. Isicelo sami ususa sonke kafushane, bengicela ukuthi uphume nempendulo, kodwa bengicela impendulo yakho Mboma ingangidumazi. Futhi wehle wenyuka kuze kuqothuka amata yakho ngicathulo konke. Kuhle kwaJoki ekuhleki ukuthi belemjaho. Ukubhaqamuka uzobhekana nami ngoba angeke ngisuke emazwini ami. Basemzini, ukusondela eduze kwakho ngeke kuphikise ucabanga mhlambe imibono yakho lo, mina-ke ngenhliziyo engiza ngayo ngizophinde kuchaze lokhu. Wasemzini, ngeke ngiqamba amanga kuwe ngithi angilali angidli, cha, ngiyalala ngiyadla, kodwa iyodwa into engikhathazayo ilolu thando lwami engiza nalo kuwe. Wasemzini, bengacela mhlambe ukuthambisa inhliziyo ukuthi uyibuka ngesejulile le ndaba engiza nayo. Cha mfowethu, angiqondi ukuba kuhlaza, kodwa sengicela indlela, senginikile ithuba kodwa bona ngathi ungimoshela isikhathi. Wasemzini, amazwi endlela ake ngineza wona, ngicela wazi ukuthi umbhalo wothando walotshwa nguwe kuyanhliziyo. Singaphela injolobo uzanye ucisho ngezwe mwana wemfula yasedla indwana. Wasemzini, bengicela ukuthi amazwi ami endlela wacungise kahle, ungawadli nenkobe zakini ngosikhakhane. Engibonge ithuba semzini. Siyabonga, sale kahle. Alright, ngiyabonga sisi. Ungahamba. Sengizame ngawo onke amandla ami ukuba ngithole ithuba lokukhuluma nawe. Ungalile lapho ngikhuluma nawe angavuma. Ngizamile ikhashana kepha kuzange kulunge. Kusobalaye ke muthi angisophinde kuthole, hayi manje, mhlampe futhi nanini nanini. Ngifisa wazi ukuthi lokho engakutshena khona kuliqiniso. Koba kuhle na ukuba ukukholwa. Nawo bongeke usheshe ukukholwa, kodwa ubuqiniso bakho ngeke bushintshe. Ngikufisela inhliziyo yami yonke impilo enhle nende eyokwanelisa. Sengathi uhambo lwakhe emhlabeni lungebe namathunzi. USomandla onolwazi lonke oqonda ukuqala kwezinto kanye nokuphetha kwazo akwenzele izinto ezinhle, akuvikele nakubantu ababi, ungakhathazwa muntu. Yimi isichaka sakho elisizi uXolani umfokaNdlovu.